Lutholakala selishonile usana obelisanda kuzalwa lisowe ngoplastiki kaDoti eThii Estate eNanda KwaZulu-Natal izolo. Ngokwesitatimende sonogada be-Reaction Unit South Africa i-RUSA bathola ucingo oluphuthumayo beliqhamuka komakhelwane abakhelene nezindawo izolo ekuseni. Baphuthuma endaweni yesigameko ababizelwe kuyona behamba nezimo eziphuthumayo. Bafike bathola ingane yentombazanyana engaphefumuli isonge ngoplastiki kaDoti eduze komgwaqo. Bayihlolile-ke kwatholakala ukuthi sishoniwe. Kuthiwa amadoda amathathu okuyibo athola iy'ngane abalekile ngaphambi kokuthi kufike abantu. Okhulumela i-Reaction Unit South Africa, umnumzane Prem Palmani, uthe ngesikhathi befika endaweni yesehlo batshelwa amalungu omphakathi ukuthi abalisa abathathu bebehamba nezinja zokuzingela bebekhona emgomeni kaDoti. Lalapho bevule khona umgomo bathola ingane elahliwe. Base bathinta abantu bendawo abashayela ucingo onogada. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal, uConstable Thenjiswa Ngcobo, uthi amaphoyisa ayaphenya. Amaphoyisa aseVerulam aphenya icala lokufihla ukubeletha kulandela isigameko lapho ingane ekuthola khona ingane ebisanda kuzala etholakala isishonile ngoJuni ziwu-25. Isidumbu sengane sithole sigoqwe ngoplastiki, kuchaza uConstable Thenjiswa Ngcobo.